أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم. Icela Allah umdali wethu sonke abusise ukufunda kwezwi lakhe. Icela Allah angivikele kusathane ongathandwa. Egameni lika Allah onomusa onesihawu. La Allah usitshela ngomkhuleko kababa uAbraham ekhulekela umhlaba wonke. Allahu Akbar. Allah uthi Rabbana wab'ath fihim. uAbraham wangicela. Abraham wakhuluma nami wangicela ukuthi omdali wethu subhanallah bavusele wab'ath fihim phakathi kwabo, vusa phakathi kwabo noma thumela phakathi kwabo rasulan minhum, umprofeti, isithunywa. Allahu Akbar. Vusa phakathi kwabo isithunywa esiphuma kuwe. O Allah, vusa phakathi kwabo isithunywa esiphuma kuwe. Yatlu alayhim ayatik, ozofika abafundele izambulo zakho, ozofika abalethele izambulo zakho. Allahu Akbar. Wa yuallimuhumul kitab, ozofike abafundise nencwadi, abafundise nomqulu, ehlise abafundele izambulo zakho, azobe ebafundisa zikuphi? Zisencwadini, zisemqulwini. Allahu Akbar. La ilaha illallah. iQur'an le ngikhuluma ngayo. Wal hikma, abafundise inhlakanipho, abafundise ukukhalipha, abenze bakhaliphe ngokomqondo. Wayuzakihim, Allahu Akbar, abahlanze babemsulwa, bahlanzeke, bayekele ubumnyama bahambe ekukhanyeni. Allahu Akbar. Innaka, o Allah, ngempela wena, anta, ngempela wena, o Allah, ngempela wena, al-aziz, uphakeme kakhulu, al-hakim, innaka anta al-aziz al-hakim, ngempela wena Allah uphakeme kakhulu. Allahu Akbar. Uphakeme kakhulu futhi ukhaliphile. Allahu Akbar. Bantu bakithi, ake nikhalipheni man. Yazi akusebenzisa umqondo wakho. Yazi le verse ngifundiswa yini? Ngizokuvulela yona naseBhayibhelini, ngizokuvulela amavesi awu-2 afakazelana naleli verse leli ukuthi kunesithunywa esizoza. Yabuza ubaba uAbraham la uyasicela lesithunywa ukuthi size umdala sithumele emhlabeni. Ngizokuthumelela impendulo yaleli verse leli, ngizokuvulela yona eBhayibhelini. Awukuvula ingqondo mfowethu, dadewethu, awukuvula ingqondo, uhlakaniphe, ufunda iBhayibheli ulizwe ulizwisise. Awulalele Deuteronomy 18 verse 18. Lalela ulalelisise. Ufakazi impendulo yaleli verse leli ukuthi kwenzeka yini ngempela lokhu uAbraham akucelayo la kumdali. Ngiyakubavusela umprofeti onjengawe phakathi kwabafowabo, ngibekwe amazwi ami emlonyeni wakhe, akhulume kubo konke engimyala ngakho. Awuzwe nje, straightforward message. Allahu Akbar. Wa yuallimuhumul kitab wal hikma, abafundise incwadi nokukhalipha. Allahu Akbar. Ngibeke amazwi ami emlonyeni wakhe, akhulume kubo konke engimyala ngakho. Deuteronomy 18 ngiqale ku-18. Uyakuthi yilo nalowo ongaye kulilalela
ongaye kulalela amazwi ami ayakuwakhuluma egameni lami biismillah, egameni lika Allah, ayowakhuluma egameni lami. Allahu akbar. Mina ngikufune kuye, u-Allah uzokubuza ukuthi yini ungalalelanga isithunywa sakhe masikutshela sikufundisa ngembhalo ngezambulo egameni lika Allah. U-Allah uthi uyokubuza, uyokufuna kuwe. Awulaleleke. Esibili verse John 16 uyizwile? Ngiyakubeka amazwi ami emlonyeni wakhe akhulume kubo konke engimyala ngako. uDeuteronomy 18 loyo. NoYeshua naye uyayiphinda futhi, same prophecy. John 16 lalela. Manje ngiyamuka verse 5. Manje ngiyamuka ngiya kongithumileyo, akekho kinina ongibuza ukuthi uyangaphi na. Kepha ngokuba ngikhulumile lokho kini inhliziyo yenu igcwele usizi. Kodwa mina nginitshela iqiniso lokuthi kunilungele ukuba ngimuke, ngokuba uma ngingamuki umduduzi kayikuza kini. Kepha uma ngimuka ngiyakumthumela kini. Lapho esefikile yena, lalela description, incazelo ukuthi umduduzi nombona ngani. Ukhathanise naleya verse leya kaDeuteronomy 18, ukhathanise naleya verse yeQuran engivule kwiSuratul Baqarah chapter 2 of the Quran, ilokuzana iverse 129. Chapter 2 of the Quran verse 129. Ukhathanise wonke lama verse engikunikeza wona. Right. Lapho esefikile yena uyakuqondisa izwe ngesono nangokulunga nangokwahlulela. Ngesono ngokuba bengakholwa yimi, ngokulunga ngokuba ngiya kuBaba ningabe nisangibona, ngokwahlulela ngokuba umbuso walelizwe wahlulelwe. 12. Ngisenokuningi okunitshela kodwa ningekuthwale manje. Kepha nxa esefikile yena umoya weqiniso uza kuniholela kulo lonke iqiniso, ngokuba akaye kukhuluma ngokwakhe kodwa lokho akuzwayo uyakukhuluma anibikele okuzayo. Uyakungikhazimulisa ngokuba uyakuthatha kokwami anibikele kona. Uzwile? Iprofetho njengokuza kaMuhammad sallallahu alaihi wasallam. Qhubeka ke wena umphike uthi akekho eBhayibhelini, qhubeka ke wena umphike uthi akukhulunywanga ngaye eBhayibhelini, ngokunikeza amavesi azaba amabili. Deuteronomy 18 verse 18 nobani no John 16 uyophelela kubani? Uyophelela ku14. Sengathi umdala ngasivula amehla sivula ingqondo. Wa akhiru dawana alhamdulillahi rabbil alamin.